Liqhubekile enkantolo ephakeme yaseGoli icala elibhekene namaphoyisa amane asolwa ngokubulala uMthokozisi Ntumba. Namhlanje obethula ubufakazi umphenyi wophiko oluphenya izenzo zamaphoyisa iIPID uJudy Thwala nokunguyena owafika endaweni yesigameko khathi uNtumba edutshulwa ngondasa wanyakenye embhikishweni wabafundi eWits. Kulelicala kofakazi nonogada osebenzela iJohannesburg Institute of Engineering and Technology umlungisi Mfaniseni Hlela nosebenza esakhiweni esisodwa nomtholampilo uNtumba ayevakashele kuwo khathi ebulawa. Abameli babasolwa bazamile ukuphikisana nokushiwo uhlela nosolwa ngokushaya ingwiji khwebu estatimendeni asitshela inkantolo. Officer, you confirm that you did not see how the deceased was injured, correct? Elimpopo bagcinwe estoksini abathathu kwabayishumi abasolwa ngokuphanga isiteshi samaphoyisa emalamlele. Laba bathweswe amacala amathathu okuphanga ukutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Kubikwa ukuthi laba baphinde baphanga negalaji lokwetha uphethiloli bakhala bemuka nesamba semali engadalulwanga. Sebebonke babhekene namacala angaphezulu kwama200 okubalwa kuwo awokubulala, ukuqhumisa imishini yemali ama-ATMs kanye nokuzama ukubulala. Abayisikhombisa babo bevele ezinkantolo ezehlukene eMpumalanga naseLimpopo. We are busy with the investigation. Even the matter has been postponed to finalize some of important things and even to centralize all these cases to one court. Ngakolunye udaba ufakazi wokuqala ecaleni lokubulawa kaThegofatso Pule uTsepiso Tsina nowabe engumngane kaPule uyena obethula ubufakazi namhlanje enkantolo ephakeme yaseGoli. Utsina uthe ubudlelwane ayenabo uPule nowabe eyisoka lakhe babunezikhathi ezindle nezimbi. Uthi laba baqala ukuthandana ngo2018. Osolwa ngokuba ungqondongqondo ekubulaweni kaPule uNtuthuko Shoba uyaliphika lelicala. Icala lihlehliselwe ikusasa.